Sawubona mbukeli wenqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele sibingelela nje umsombuluko oluhlazana ke kulabo abangakavala emsebenzini ngoba phela nguDisemba cabanga khona bebegcina ngolesihlanu ke emsebenzini bahoze babuyele ngoJanuary emsebenzini thina ke Nkosi yami solokhu nje siyibambile umshawushile akukho ukuphumula igama lami nguNonxolo kaMwalo uMamtshali ihlabanga lelimhlophe qwa intokazi yale ondini ngase shamthetho sesifundazwe esidala sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kuseni komsombuluko njengenjwayelo ke ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. Mina babone ngoba ndinegazi elaba badudule bezecaleni kwami bazixelela ukuthi nami sebendidubulile. Kubulawe abantu abayisishagalolunye ngase Rustenburg kanti kusola ukuthi imbangela lesi sigameko kube umbango ophakathi kwezinhlanga ezimbili okubalwa kuzo amaXhosa nabeSuthu. A week ago, almost 2 weeks ago, we launched an investigations because there were some contracts which turned out to be irregular and fraudulent. SABC sisungule uphenyo lwangaphakathi mayelana nezinkontileka zezisebenzi ezisebenza njengamatoho ngemva kwezinsolo zenkohlakalo. Luchani nginguleno sigusheshelo umhajo ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12 siyakwamukela ehleleni elitsha likamabona kude lendaba ezinabileko Ekhaya Jikelele sikhamba nawe noyomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi na uphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Kudutshulwe kwashona abantu abayisishagalolunye eBoyiketong ngaphandle kwase Rustenburg kanti kusolakala ukuthi imbangela lesi sigameko umbango phakathi kweinhlanga ezimbili okukhona kuzo amaXhosa nabeSuthu. Kiwe ngaphezulu kwamashumi zabeSuthu kuthiwa zashiswa zangqonqiswa ngabantu abakhuluma isiXhosa ngomandulo kulonyaka lempi ibukeka imayelana nokwebiwa kwemfuyo. Isizathu salento imfuyo yethu ethathiweyo apha ithathwa ngabeSuthu sabagxotha bemka bonke sibathisele izindlu zabo ngoba ngumthetho banawo. Njengoba kuphindiselwa nje iqoqo labeSuthu kuthiwa lidubula abantu abangaphezulu kwama-20 izolo abayisishiyagalombili kubo bashonele endaweni yesigameko kanti oyedwa ushonele esibhedlela nomfezeko mvunyelwa ungomunye wabasinde ngokulambisa. Badubula beza ke nalapha besilele khona thina bafika bashaya one by one. Mina babone ngoba ndinegazi elaba badudule bezecaleni kwami bazixelela ukuthi nami sebendidubulile kanti bebengekandidubuli. Thandiwe Mampolo ungomunye wabalimele uthi umngani wakhe omkhulu ubeki laba bayishiyagalolunye abadlule emhlabeni. Bengithanda inhliziyo yami yophukile katazeke kakhulu into eyenzeke kuye. Manje izakhamuzi zifuna ukulungiswa. Thina into besicela ukuthi abantu bakahulumeni amaphoyisa ahamba usicelela abantu baseLesotho aba kuqhubeka lento kwesenzayo beze nabo size sibonisane sibone ukuthi isolution yalento singaphuma kanjani kuyo because ukuthi siqhubeka sisilwa kuzofa abantu. Imndeni kulindeleke ukuthi ihlonze idumbu zabathandiweyo bayo. Ungoti wezobuholi uSolwazi uMazwe Majola uthi isinyathelo sowabe umengameli uJacob Zuma sokukhankasela iqembu elisha lezombusazwe sihlose ukudicelela phansi iANC. Lokhu kuzemva ukuthi uZuma imemezele ukuthi angeke akhankasele iANC okhethweni longonyaka ozayo kepha kunalokho uzokhankasela umkhonto wesizwe. Uphinde wanxusa kamanye amalungu eANC nawe MKMVA ukuthi avotelele inhlangano entsha. The core values of our movement are unity, selflessness, sacrifice, collective leadership.
Ngesikhathi owabe ewumengameli wezwe ephimisa lamazwi, akekho owayazi ukuthi ngohamba kwesikhathi uzoliflathela iqembu elibusayo nelibe yikhaya lakhe lezombusazwe iminyaka engaphezulu ngama-60. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi Mazwe Majola uthi lena akuyona indlela yokwenza izinto. It's not a correct way of doing things if you are a disciplined cadre or disciplined member of an organization, because this is a mass-based organization and it's an elected leadership which has a certain duration. Kepha-ke njengelungu lekomiti lesigungu esiphezulu se-ANC, uZuma unegunya lokuzwakalisa ukungagculiseki kwakhe eqenjini. Umbuzo omkhulu-ke uthi ingabe lesi senzo sizoba nomthelela muni eqenjini elibusayo. They will injure the ANC because they will confuse people. There are those who would largely vote for ANC but will opt, others will opt to vote for this party, which means that it will weaken and reduce the number of the people who vote for the ANC. Ivan Barnes ukhethwe njengomengameli omusha we-National Freedom Party edlisela ogageni uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Le ngqungquthela yokukhetha ubuholi edonse insuku ezintathu ibikhongethwe izinkinga ezifaka phakathi ukubhaliswa kwezithunywa. Iqembu iNFP okuyiqembu elaqembuka ku-IFP lamangaza abaningi ngesikhathi libamba iqhaza okhethweni lwalo lokuqala ngqa lohulumeni basekhaya ngo-2011. Ngo-2015 umsunguli walo uZanele kaMagwaza Msibi wahlaselwa isifo sohlangothi esaholela ekutheni kube nombango wangaphakathi wobuholi owadonsa iminyaka. Ngasekuqaleni konyaka-ke i-IEC beyisinikeza leli qembu kuze kube undasa wonyaka ozayo ukuthi lilungise izinxushunxushu zangaphakathi eqenjini. uBansi osanda kuqokwa njengomengameli weqembu uthi okumqoka njengamanje ukuletha uzinzo eqenjini. Njengamalunga esigungu esiphezulu esikhethwe namhlanje sizizwa sithobekile kuyintobeko kithi futhi basibeke ijoke emahlombe ukuthi silungise iqembu le-NFP, silethe uzinzo, sidala ubunye, silethe ukuthula, bese sihamba siyokhuluma nabo bonke abafowethu nodadewethu abebengekho la ngezizathu enizaziyo umphakathi ukuthi bebengekho happy, sikwazi ukuthi silungise iqembu lethu kube nezinzo nokuthula nobunye sikwazi ukuya phambili. Kule ngqungquthela yokuqoka ubuholi uMilton Sokhela uqokwe njengephini likamengameli, kwathi uTeddy Thwala waqokwa njengonobhala jikelele weqembu. Yize kunjalo-ke kepha kunohlangothi lweqembu eliphikisayo okhona kulo uKenan Mdletshe omile kwelokuthi yena usangonobhala jikelele weqembu. Amalungu asebukhosini bakwaZulu abe nomhlangano wawo namhlanje esigodlweni sasoSuthu kwaNongoma. Phakathi kokunye obekubhungwa ngakho kulomhlangano wayizolo, isinqumo senkantolo sakamva esihlonze ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kungenzeka ukuthi wagagamela ngokugunyaza isilumi isizulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu. Umhlangano obewethanyelwe abantwana bezindlu zaseNdlunkulu kaZulu bewubhunga ngokujulile ngesinqumo senkantolo sakamumva esichithe ukuhlonzwa kwesilumi isizulu kaZwelithini njengengonyama. Amalunga aseNdlunkulu athi akulangazelele kakhulu njengamanje ukuthi kube nokubuyisana nobumbano eNdlunkulu. Namhlanje besinomhlangano ukuzokwethulela iNdlunkulu ngesinqumo senkantolo iNdlunkulu egxile kakhulu ukho namhlanje udaba lobumqoka okulwela ukuthi makube khona ubumbano eNdlunkulu, kwase kuba ke lo daba lokuxhumondela kwekamongameli udabeni lwesinqumo senkantolo. Maqondana nokuthi kungabe ingonyama isahleli esihlalweni, abaseNdlunkulu abekade beyingxenye yomhlangano bakholelwa ukuthi isinqumo senkantolo sikubeka ngokusobala ukuthi isitifiketi sidatshuliwe. Abantu abaningi banokudideka lapho befuna ukuhlaziya isinqumo senkantolo mayelana nodaba lamntwana. Umisizo ngeke ukuthi bayadideka noma benza ngabomu.
bese bethi useyingonyama kanjani inkantolo yasho kahle yathi ukuqoka kwakhe isibeka eceleni noma iyasidabula isitifiketi. Ngiyabona ukuthi baholelwe ophathe ngomongameli uRamaphosa nongqongqoshe usenzo Mchunu ngazo zonke lezi zinto akade beyikhuluma engekho bexambukela ezindabeni zaseNdlunkulu. Ihhovisi likaMengameli wezwe lizothatha izinyathelo zokufaka amaphepha aphikisana nesinqumo senkantolo ephakeme iNorth Gauteng ngodaba lwesihlalo seNgonyama. I-SABC isisungule uphenyo olunzulu malungana nezinkontileka zezisebenzi eziqashwe njengetoho ngenxa yezinsolo zenkohlakalo. Inhloko yezindaba e-SABC umushweshwe Munari isungulelo luphenyo kanye nomunye umphathi ongaphansi kweinkontileka yize ebe esesula esikhundleni ngokusheshsha kusenjalo kukhona futhi ezinye izisebenzi ezizojeziswa. Uthi njengamanye bathathu abantu abanindeka kule nkohlakalo kwathathwa isinqumo sokuthi inkontileka zabo zinqanyulwe. I can't give a lot of details given the fact that it involves individual private contracts. But like I said in the statement that actually some of the employees, yes, are facing disciplinary actions involving what you're talking about as negligent, to say this should have been picked up, especially given the fact that as the head of news, remember I rely on trust and I base that trust on managers and their line managers until the last person who hires the independent contractors. But it's one of those things that we are scrutinizing. We are very concerned about it because it really is. It's not just the issue of just paying ghost workers. It's the issue of also looking at the you know, how the mechanisms, you know, the mechanisms in terms of making sure that these things don't happen again. So far, the ones that we can really show that we have uncovered is 3, but we cannot really say that is the final number. Hence, I'm saying that it's a wider investigations, which you know, some of the cases needs warrants to be referred to the police. Ibe impumelelo imbizo yabalimi ebihlelwe umasipala wesifunda umzinyathi ngaphansi kohlelo loqinisekisa ukuthi abalimi abasafufusa endaweni bayahlomula ukuze bakhiqize ukudla. Kule mbizo bekukhona nomlimi esifazane osemkantshubomvu nokukhanya ngubo odume ngelika Brahman Lady. Le mbizo kwembukeli bibanjelwe eDandi enyakatho esifundazwe iKwaZulu Natal. Umasipala semzinyathi wenze lembizo ngenhloso yokuhlomisa abalimi abasacathula ngolwazi lwezolimo njengoba sazi sonke ukuthi umnotho usemhlabathini. Kanti abalimi abasafufusa bathi bafunde elikhulu kule mbizo. Njengoba ngumfuyi osazama usaqala lolu suku lanamhlanje lokwe intokozo kumina lingilethele okuningi lingifundise okuningi ngoba ngifundile okuningi ngemithi kanye nangokudla ukuthi inkomo sijova kanjani. Izuzile ukuthi like mawuhambisa inkomo endalini ufuna zishaye imali eright ukuze nawe ungakufili ukuthi inkomo zakho iqhamuke emakhaya. Okokuqala nje ufuna kube ukuthi uyayigunda impondo zazo azibi nempondo. Umlimi osemkantshubomvu odume ngelika Brahman Lady unokubonga ngobo uthi njengabalimi nabo bavule izandla kepha ke unxusa ke nohulumeni ukuthi ungenelele kwazise kuyaphileka emkhakheni wezolimo. Ngoba sila sikhona ngani sila ophume khona ekhakini uphuma udlile uma dulele hotel okhadebele emotele badla ama breakfast lama breakfast kuno bacon okhiqizwa abafuyi bengulube unotamatisi okhiqizwa la emhlabathini unama mushrooms okhiqizwa ithina abalimi. So imarket into ehlezi ikhona ngoba ukudla it's a basic need kufana namanzi into esidinga ngaso sonke isikhathi ngeke ukuthi uma uzotshela amakabishi uthi awukwazi ukuthi uzodayisa kuphi. Indaba yefunding ngiyafisa ukuthi uhulumeni angenelele kuyona indaba yefunding akwazi ukubalekelela abafuyi nabalimi abasafufuza. Mesifunda umzinyathi uPetros Ngubane ithi ithakasele impumelelo yalembizo. Okukhulu esikubonile bekwenza abantu uyabasiza namhlanje kusasa futhi bayawa afuna baqale phansi. Sesiqala ukubona ke ngoba ama commercial farmers abantu abafuya inkomo zobisi eziningi esibanikele ngaphezulu kwamashumi ayisithupha amashumi ayisikhombisa sebeqala ukufaka ubisi lwabo la kufaka lidayise khona bathola inzuzo. Okujabulisa nakakhulu ukuthi kuhlomule nabantu abaqhamuka ezifundazweni ezahlukene.
bona abantu abasha la abebefikela abaningi abesilisa nabesifazane siyabona abantu ababuya kwami ama-province ababuya eMpumalanga province ababuya eFree State eEastern Cape abese babuya kona zonke izifunda zalapha kwaZulu Natal nemetro bekhona bethamelele umcimbi nalomsebenzi ebenziwa la. Imbizo ke ibibanjelwe edolobheni elincane eDandi enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele, sibonge kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Isikhathi samaholide asehlobo siholela ekutheni iningi lingene emgwaqeni liphikelele eindaweni ezahlukahlukene ukuyoyijabulisa. Ngeshwa ke minyaka yonke ingozi zomgwaqo zidlula nabantu abaningi. Ngozibandlela wanyakenye bangaphezulu kwe1,200 abantu abaphangala le ingozi zomgwaqo. Namhlanje ke mbukeli sixhumana nongqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga ukuze phela asitshele ngeinhlelo zomnyango wakhe zokuqinisa ezokuphepha kulesi sikhathi samaholide asehlobo. Sekubingelela ngqongqoshe sikwamukele lapha ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje kuseni. Ngiyabingelela kuyokazi ngibingelela kanye nababukeli be-TV. Ngqongqoshe, ukushona kwabantu engozini zomgwaqo kulele isibili ezintweni nje ke ezibulala abantu kuleli. Ngalesi sikhathi sonyaka zivameke nokuhanda igameko lapho sibona khona abantu belahlekelwa impilo yabo. Engabe ke mhlawumbe niqukethe ini emkhankasweni ozokuphepha ke emgwaqeni kulonyaka ka2023? Ngaphambi kokuthi siqale mhlawumbe ukuthi sibuke lesi sikhathi, sesabuka ukuthi eminyakeni edlule ewu5 ikuphi obekwenza ukuthi kube neingozi emgaqweni. Sase sathi ke iplan yethu yalonyaka siyenza siyibukise sakulokho. Sabuka ukuthi ingozi eziningi ziba semgaqweni emkhulu ama national roads. Ngenxa yokuthi abantu basuka emsebenzini eindaweni ezikude ko Gauteng baya kuma provinces amanye ko KZN ko Eastern Cape ko Limpopo kanjalo. So imigwaqo yethu emkhulu iba busy kakhulu. Sase sibuka ko Cape Town beya ko Eastern Cape. Sase sibuka ukuthi kuleyo mgwaqo ikuphi la kuvama khona ukwenzeka ingozi. Sase sayibona ke lezo indawo ukuthi umusuka eCape Town uya eEastern Cape cishe umgwaqo oba busy oba neingozi eziningi uR61 futhi nakhona lapho kube ku-N2 nakhona kuba neingozi. Umusuka eThekwini uya eRichards Bay kuneingozi eziningi ezenzeka lapho noma uya oPhongolo. Sabuka uN4 nayo sabona ukuthi kuneyindawo la kuba neingozi khona uma ngabe N1 uye Limpopo umusuka eCape Town. So sayibuka yonke lemigwaqo sabona indawo la kuba neingozi khona. Sase saphinde sabuka sabona ukuthi kunemigwaqo ethi iba neingozi iphinde futhi kube kanti ne-hijacking eyenzekayo kaningi like uR54 59 eGauteng, uN4 uma ngabe usiya ngaseMiddelburg eMpumalanga, uN3 lapha kuleya ndawo yoFosloras eGauteng. Sabona ukuthi nalapho futhi so akusekhona nje ingozi zomgwaqo kodwa futhi sekuba khona nokuhijack okuningi nokulinyazwa kwezimoto okuningi. Sase ke sikulokho based on that sase sakha ke iprogram yethu sathi ke ama resources bonke esinakho kokusebenza noma ngabe sikhuluma ngabantu noma sikhuluma ngeimoto noma sikhuluma ngani kulesi sikhathi sizoyibeka zibe eziningi emgaqweni ikakhulukazi einsukwini ezilandela ama holiday like long weekend njengoba sisuka kule long weekend ekade sikuyo eqale mhla ka15 kodwa futhi sibe siya kwi long weekend kaChristmas ezoqala futhi nayo mhlambe ngolwesihlanu abantu bebabaningi emgaqweni umgcibelo imoto sibaningi emgaqweni emkhulu vele. Kodwa futhi sase siphike isibuko ukuthi uma sebefikile la befika khona babe sebeya emakhaya base kuba nezimoto eziningi ezenzeke emakhaya ebese ingozi zanda ehlanganisa izimoto nabantu abahamba ngenyawo. Nasemadolobheni uthola ukuthi baningi kakhulu abantu abasemadolobheni abahamba ngenyawo bese kwandimo ingozi nalapho. Sase sithi ke sizobe sibuka lezi insuku sibe semgaqweni emkhulu kodwa siphinde futhi sibe semadolobheni sibonakale khona
bese kuthi uma ngabe sekuyiholide uqobo sibe khona kuma residential areas sipatrol khona sibonakale khona sisebenza kanye namaphoyisa siutraffic ama traffic officers ethu silekelelwa emgaqweni uma ngabe kuba nezingozi abantu ba emergency services bakwa health kwezempilo ukuthi babe khona uma kwenzeka ingozi ikhona sizokwehlisa ingozi. Kodwa esithe uma kuqala ke lama holidays athe sibone kuma provinces afana nako Eastern Cape, Northwest Limpopo kuba nenjabulo eziningi. Sathi uma sesibuka sathola ukuthi kubuya laba bantwana kade besentabeni sokwenziwa ama party okuwa welcome, so okwenza ukuthi abantu babe kuma areas endaweni zabo bese kuphuzwa kakhulu bese kuba nokungena emotweni abantu ba drive. Sathe sibone ingozi ezihlanganisa abantu abahamba ngeenyawo. Kodwa ke imessage yethu iyodwa enkulu esidlulisela kubantu bakithi eSouth Africa ukuthi abakwazi ukudrive bephuzile. Ingozi eziningi ezenzakalayo zenziwa ukuthi abantu baphuzile baya drive. Abanye ba driver ngespeed esimangalisayo. Izolo bengidriver ngisuka eMpumalanga ku N4. IBM esidlule ibihamba cishe ngespeed esingaphezulu sika 200 kilometers ngendlela ebegijima ngayo. Akafakile number plate ngemuva ikhona engezubonakala ndawo ukuthi kwenzeka ini. By the time sithi siyakhuluma ukuthi ama traffic officers awabelapha ivimbe lemoto ibidlulile vele. So izinto ezifana nalezo esivimbayo ngoba lezo zinto uthi nje lo muntu o hit and run uyena ushaya abantu adlule akazubanjwa ndawo ngoba uyazi ukuthi noma ngadlula kuma gantries ethu angadlula kuma toll gate ethu ngenxa yokuthi akafakeli number plate ayiphikeki up leyo moto. So yenza izinto engafanele sana lapho sithi uma sikubambile uhamba ngemoto engenayo number plate noma ngemuva noma ngaphambili. Abanye bahamba ngemoto engenama number plate kade sadlula isikhathi sokuthi ayiyintsha yebo. Kodwa kufanele kungabe sewafakile ama number plate khona esibambile nayo ifanele ifakwe ama number plate ngoJuni. Selokhu wafaka emotweni wabekile uhamba ngemoto engenama number plate simbophile ngoba kufanele abekade wafaka ama number plate wenzela ukuthi enze noma yini ayifunayo emgaqweni loyo muntu owenza njalo. Sithi ke ukugijima okungafanele siyacela kwehliswe emgaqweni. Sithi abantu bangaphuzi babe sebengena emgaqweni. Uma ngabe uhamba imoto ozogibela kuyo ifaneleke ukuba semgaqweni ngakho konke mechanical bebuka mhlamba amathaya inawo amabriki kodwa futhi inawo umthelo ovalid. Leyo moto ke ingahamba emgaqweni ayifanele ukuthi ibe overloaded ngoba ezinye izinto esizibukayo imoto ezi-overloaded ngeimpahla kakhulu noma ngabantu kakhulu. So izo zonke izinto lezi esizibukayo nesizenze emgaqweni. Iplan yethu ke siyayimplementa vuyokazi ebese siphinda si-evaluate njalo sibone ukuthi iyasebenza yini yikuphi okuqhamukayo mhlambe ukushintsha okwenza ukuthi kufanele siyishintshe le plan ukuze sibone ukuthi siyehlisa. Kodwa khona ingozi ziningi baningi abantu asebeshonile emgaqweni. Siyathanda ukudlulisela kuleyo mndeni eseyishiwe yihlobo ukuzwelana nayo kakhulu kanye nalabo abaseyibhedlela abalimele ukuthi basheshe balulame basukume babuyele emakhaya. Ngqongqoshe njengoba ubalule iLimpopo njengenye yezifundazwe lapho kuba khona nalezi gameko kanjalo futhi neGauteng neKwaZulu Natal zivame ukuthi zibe nesibalo esiphezulu seingozi zomgwaqo. Ngabe zikhona ke yini nje ke izinhlelo mhlawumbe ezikhethekile izogxila kulezi indawo lezi sikhuluma ngazo ezivame ukuba inkinga kunezinye? Sibuke kakhulu ukuthi emgaqweni emkhulu sizobe sifake ama national traffic officers ethu bese kuthi kuma provinces kusebenze nakhona ama provincial traffic officers abo bese kuthi komasipala mhlambe bangene kuma residential areas nasemgaqweni ekhona even ukuthi nje babe visible. Ngike ngabuka ke ngajabula kade ngingalanda mzangi ngizalwa ngakhona kule weekend ngabona kunama traffic officers akhona a visible okwenza ukuthi abantu bangenzi umathanda wabo kakhulu. Kodwa esicela kakhulu vuyokazi kubantu bakithi eSouth Africa ukuthi bona bangenzi izinto ezicorrect ngoba benzela itraffic officer, benze into ecorrect ngoba kufanele bayenze. Kufanele sibabonge futhi ngoba baningi abasemgaqweni
in fact imoto zethu eSouth Africa cishe zila ku 13 million no driver bethu bangabala ku 12 point whatever million and baningi laba ababekezelayo bahambe kahle benze okufaneleke emgaqweni kufanele sibabonge nalapho nakule weekend kuleli sonto silindile ukuthi imithamo yezimoto ikhuphuke kakhulu emgaqweni siyabacela abantu bakithi ukuthi baplane ukudriver emini noma ke usungasuka ekseni kakhulu udrive lukusa ukuthi mhlambe by the time liphakama ilanga uyafika la uyakhona kulungile nalokho kodwa mhlambe sikudiscourage kakhulu ukuthi ungaplaneli ukudrive ubusuku ngoba ingozi eziningi esizibonayo zenzeka ebusuku uma ngabe ukuthi uhamba ngeinyawo kufanele phela ugqoke into eyenza ukuthi ubonakale noma nje ishetheli imhlophe ukuthi ubonakale emgaqweni noma ke into ereflectayo ukuthi ubonakale emgaqweni awukwazi ukuphuza utshwala ebese ungena emgaqweni awukwazi futhi ukuphuza utshwala ebese ungena emotweni ngoba lezi zinto eziwu2 zenza ukuthi ushayiseke bese ke kwanda inamba yabantu abashayiswa yimoto kodwa behamba ngeinyawo elokho sithi ama pedestrians. Ngingqoshe sesiphetha nje mhlawumbe ngoba sesishawa isikhathi ngiyazi ke ukuthi kulwazi nje olwaziwa nabantu abaningi lapha eNingizimu Afrika kanjalo nathi ukuthi kwesinye isikhathi amaphoyisa omgwaqo ayavuma ke ukugwazelwa ukuze phela dede labashayeli abasuke ke bephula umthetho ngakube mhlawumbe kukhona ukusebenzisana okukhona phakathi komnyango wakho kanye nomnyango wezamaphoyisa ukuze mhlawumbe kuphele lokhu. Siyayilwa kakhulu into ye corruption kuma traffic offices traffic officers siyayilwa kakhulu kuningi esikwenzayo ukuthi mhlambe siyehlise nokuthi nje mhlambe kumanye sesizama lokhu ukuthi sifake itechnology kakhulu ama offices ethu angasebenzisi ucash so that ungayi ku office yethu uphethe ucash ngoba uyovuselela i-driving license yethu kukhona esiwaqalile la amabili eGauteng esifuna ukuwarola kade siwapha isipilota ngawo abantu bayakujabulela kakhulu ayashesha ngomsebenzi uthathwa izithombe masishane nakho konke lokho but mhlambe nokunye sikubukayo ukuthi mhlambe ezintweni zethu sisebenzise nobuso bomuntu ukuthi ungabi ukuthi nje ufaka isithupha but nobuso bakho kubonakala ukuthi nabo ubuso bakho ufikile sibuke zonke lezo zinto nokuthi mhlambe kungabe ukuthi nje uthi uzovuselela imoto engekho mhlambe nayo imoto ibe khona so kudingi lokho esikuzamayo ukuthi kubonakale ukuthi sehlise ubugebengu kodwa ke futhi Vuyokazi kuthatha abantu ababili icorruption kunabantu nje base South Africa abaready ababukeka bethembekile impela bama citizens athembekile kodwa nje baready ukubribe banemali nje yokuthi bona ngizokwenza konke engifuna ukwenza kodwa ngizobe ngiready ukubribe indlela yami yonke ngize ngiyofika lapho naye lo okhokhayo umdizo nalo thatha umdizo bobabili banza icala akufanele kwenzeke lokho uma ngabe kuukuthi ama traffic officers akubambile mhlambe kukhona okwenzayo mhlambe ubunganakile wathi ukudlulisa ngespeed kunalese esakhelwe leyo ndawo ungaxolisa ukuthi ngiyaxolisa uma bekuxolela uhambo uma benikeza ithikithi ithatha ithikithi uhambe kulungu ilokho kufanele kwenzeke kodwa ukuthi bese uthi uzokhipha imali ukhokhe wena wokuqala o-wrong okhipha leyo mali nalo oyithathayo naye u-wrong uma ngabe ethatha leyo mali kodwa esikufisayo kakhulu ngalesi sikhathi Vuyokazi ukuthi abantu bakithi sithi kulokhu fika usaphila la uyakhona noma uyekhaya noma uyenkonzweni noma uya kuma holiday noma uye beach noma uyavakasha noma wenza ini fika usaphila indlela ezizokwenza ukuthi ufike usaphila yizo zonke lezi zinto esizishoyo ukuplana uhambo lwakho kahle ngemoto efanelekile ubhekile umhamba ama kilometers awu200 besuma uphumule noma u2 hours ume uphumule uthenga amanzi uphuze umva kwalokho usuke niqhubeke nohambo lweni yizo zonke lezi zinto ezingenza ukuthi siphile kufike unyaka ozayo siphilile singafanga emgaqweni engazuthi bekufanele sifika kanti singaphila sisemgaqweni uma ngabe nje siyiphatha kahle. Sibonga kakhulu ke ngqongqoshe ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nje nama holiday amahle. Ngiyabonga kakhulu Vuyokazi nami ngimfisela uKhismuso nezibusiso nyaka omusho nezibusiso nina kanye nabalaleli nababukeli benu ngiyabonga.
Sibonge kakhulu. Umbukeli lo bekungqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga ebesicacisela nje kabanzi malungana nezinhlelo zomnyango wakhe zokuqinisekisa ezokuphepha emgwaqeni njengoba phela sekuqale isikhathi samaholide asehlobo. Njengamanje ke mbukeliso nje kequnga seyidolo kodwa siyabuya emva kwekhefu nezindaba zezemidlalo. Indawo yokubhukuda esanda kuvulwa elokishini laseNew Brighton eGqeberha isibonakala idumile kubantu bakulendawo. Lesi sikhungo esisha siqanjwe ngoThozamile Cecil Magqabi iqhawe lomzabalazo kulendawo. Ingoma igwiju ethi phambili nehondo idumile ezilokishini kwaye bebenemincili abantwana. Eli iza kuba lithuba lokuba bafunde ukudada apha. Umasipala ombaxa iNelson Mandela uthi asixhaxhe kuphela amaziko ezemidlalo athi avulwa ngenxa yobhubhane we-COVID-19 waye ukushokoxeka kwamanzi ngenye ingxaki. Ingxaki besinayo ibi-COVID-19 iifasilithi ezininzi ziqhekezwe ngelo xesha elo kodwa ke ilo masibaleke kuxanduva lwethu lokuqiniseka ukuba iifasilithi zime kwindawo erayithi. Ithi ke loo nto thina masidibane kunye nabahlali sithethathethane ukuze wonke umntu ayazi ukuba uliliso lefasilithi ingavandalizwa. Uyonwaba Sipeliti waqala inkqubo yokufundisa abantwana abantsundu ukuqubha sukela ngonyaka 2008. Lo kaSipeliti uthi eli lithuba lokuba nabanye abantwana bafunde ukudada. Abantwana balapha ekuhlaleni bakwazi uqubha, bakwazi nokuzisindisa emanzini xa benobungozi. Nokwenza ke basayazi ba indadi ziyafuneka kangakumbi ezizakuthi. Abantwana bebechulumancile namhlanje. Mna ndithanda uqubha kusikhusela ezintweni ezirongo ezilapha phandle esitratweni because naxa sibuya esikolweni sibuya size apha sizoqubha kusikhusela ezintweni ezirongo ezilapha phandle. Mna ndathanda uqubha kuba ndiziva ndikhuselekile xa ndilapha indawo esafe qho xa siphuma esikolweni sizawuza apha. Uluntu lwalapha luthi kudala lulindele eli thuba sukela ngonyaka 2018 yaye oku kuza kubangela abantwana bangahlali ezitalatweni. Nguzolani Moya wendaba ze-SABC liseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Njengoba wazi ke ukuthi ngemsombuluko sivamise ukuphathela osonkondlo abazoshaya into exokeme. Namhlanje ke sikuphathele uSesethu Ngoma, yena uzoshaya inkondlo ethi So What Now. Bantu bakuthi xa kunje sithini isimo simaqongo kangaka siphawula sithini kubi macala onke side siphefumula ngenxeba apho sesithole ithuba lokubhiyoza kuzo ngendawo asidanise kwakhona apho sesithole ukuhle singakufumbatha kuvele kukibilike kuphalale njengalowo owayekelelwa nguThixo waphalala njengamanzi. Ngiyacabanga ukuthi laba besilisa nabesifazane sibabiza ngamaqhawe sebaphimisa ngemilomo yabo ukuthi saze salwela ubala izinto sizenzayo. Ngiyayibona ukuthi sishaya indivu ukuthi laba bantu babeka impilo zabo engcupheni ukuze sikhululeke. Angisalibali yalowo wabethelele ngenacala ngenxa yethu hleze mhlambe mekebuka amanxebe ezandleni kuyafika kuye ukuthi oh kaze ngalifela ubala izinto sizenzayo. Inkanuko kwabesilisa ithuntubeza amehla basaboni esikhundleni sokuba amadoda bazivikele sebakhetha ukuba ophathina nokufa. Ukufa kona kunesimilo ngoba kuhlasela ebusuku silele ukuze singaboni kodwa bona emini libalele ilanga limile kukhanya ba bayahlasela sesisaba nokuyeposini siyolanda incwadi ezinempendulo ngekusasa lethu izinto nizenzayo. Inkohlakalo kwabesifazane iphenduka inhliziyo zabo ezetshe kubhadla abantu ejele ngezenza bangazenzile bababhixa ubende inyama beyingadlile kuhle kukaMkaPotifa Tishi Joseph icala ngalenzile izinto esizenzayo.
nekuda kwekuti ndinoba kumhiri kwemigano yenyika kwete kwamakungwa nekuti handina katauriro kema-British o-American unonatsaka ukodzera kunganidza matombo woshandisa kuni Uraya pane kuti ushandise matombo iwawo uvhaka upenyu wawo asi unona upenyu husingafambi asi hauna kutukwa asi iropa rakatseratira riri mumaoko wako rinoita kuti makomborero asavapo. Ngiyacabanga ukuthi konke lokho kwenzakalayo imiphumela yokungalaleli imiyalelo sinikezwe yona encwadini engcwele kuyiBhayibheli kubhaliwe ukuthi onendlebe makezwe kodwa konke lokho kwenzakalayo kuyangidida ngizibuza ukuthi kanti thini indlebe sizibenziselani ohlabelela kahle uthi uyalalela usomandla noma isimo singavumi ngoba ukulalela kubiza ukuphila kwethu sengiyabona ukuthi lela kulona iculo kodwa isixwayiso ngakho ke bantu besilisa thathani indawo yenu nisihole ngokulinganisa kumnene walowo nibeke endaweni nana besifazane yani kakhulu emthandazweni nesililo nisikhihle kakhulu kuhle kukaNandi ekhalela ingane yakho uShaka nathi singabantu abasha sanikeza iziyalo sathatha sizithandayo sayeke sizidingayo ngakho ke asivumeni ukuphuliswa imiyalo yabazali sekuphiliswa ngezontanga sesethu ngoma is the name. Thank you. Sibonge kakhulu kusesethu ngaleyo nkondlo yakhe asinike yona ethi so what now. Kanti ke mbukele mangabe siqhubekela phambili lowo owabe umengameli wezwe uJacob Zuma uthi angeke azayivotele iAfrican National Congress kunalokho uzovotela iqembu elisha alisungulile. Leli qembu ke mbukeli yelethulwe ngempela sonto libizwa ngokuthi umkhonto wesizwe. Engabe ngempela iziphi izathu eziholele ekutheni uZuma ayishiye ANC futhi bangakanani ke abantu abangaxebuka kuyona iNC balandela uZuma ngenza njalo leli qembu okhethweni lwangonyaka ozayo ukuthola ke impendulo zakho konke lokhu sixhumana ngocingo nomhlaziwe zombusazwe uKhanyi Magubane. Asikubingelele ohlelweni Khanyi, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngiyabingelela nonke emakhaya futhi nababukeli. Khanyi lethuliwe ke iqembu elisha lezombusazwe umkhonto wesizwe. Engabe ngempela yini le holela ekutheni uZuma agcine sesungulele liqembu lezombusazwe? Ngixolo okwamanje akucacile kahle ukuthi uyena uZuma olusungulile kahle leqembu ngoba akushilo ukuthi uzobaseka futhi uzolahlela amandla wakhe ekutheni abakhankasele kuwona lama elections azayo. Esingakwazi kakhulu okwamanje ukuthi ngobani abayingxenye yaleqembu lepolitiki elisha elomkhonto wesizwe esimaziyo yilo waye umongameli unomzana uJacob Zuma uyena osasibeke ngaphambili njengobuso balenhlangano asazi noma uzedwa noma baningi sicabanga ukuthi labo abantu besedingisweni ku-Angola eZambia endaweni eyihlukahlukene bebayingxenye yomkhonto wesizwe iningi labo bazizwa sengathi abasanakiwe babona ngathi umbutho we-ANC usudlulele ngale enganakeli abantu abadala ngoba siyazi ukuthi abantu bomkhonto besizwe kubona abantu abasha abantu abalwa ngama-1960s nama-70s balwela inkululeko yala eMzansi Afrika manje sebebonwa ngathi abasanakiwe phakathi kuwo umbutho we-ANC manje sebeyaqembuka ukuthi ngcono nathi sizenzele elethu iqembu elizobhekana nezidingo zethu manje engakacaci kahle ukuthi bathini for 2024 ngoba iqembu leqembu elisungulwayo kufanele libe ne-manifesto ethile noma libe nezinto elizoziphawula lisho ukuthi thina njenge-MK sizokwenza lokhu nalokhu abantu abazosivotela sibathembisa lokhu nalokhu asikakezwa lutho ukuthi isiphathelene kahle i-MK njengoba isilale iqembu lepolitiki elisha esaziyo nje okwamanje ukuthi lo owaye umongameli uyena ubuso walenhlangano. Ngenxa yezimo uZuma asedlule kuzo Khanyi okufaka phakathi ke ukuboshwa kwakhe engabe bekulindelekile yini ukuthi ayishiye ANC uZuma? Khona bekungeke kube yinto emangazayo uma
ebesebenzise ithuba leli esitanda ukudlula kulona kulempela sonto ukuthi aphumele sobala asho ukuthi mina sengiyaphuma ku-ANC ngoba zange ngiphathwe kahle ngaboshwa zange ngivikelwe ngakhishwa esihlalweni njengomongameli zange ngisayiqedi second term yami ziningi nje izathu ubaba uZuma bekade engakwazi ukuthi azibeke phambili ebezizokwenza ukuthi singamangali ukuthi uyaphuma ku-ANC kodwa akushoyo ukuthi usazoqhubeka ukuba yilunga le-ANC zange akhulume ngokuthi uyahamba ku-ANC noma ubeka i-membership yakhe phansi cha akushoyo ukuthi i-ANC kaRamaphosa wenza i-distinction between i-ANC ne-ANC kaRamaphosa uthi i-ANC kaRamaphosa angeke kena aze ayiseke manje yingakho azothatha isinqumo sokuthi aseke ama-MKZ ukuthi ivoti lakhe nesikhathi sakhe nako konke kwakhe uzokusebenzisela ukuthi agqugquzele abantu ukuthi bavotele i-MK ngoba engafuni ukuthi abandakanye ne-ANC kaRamaphosa njengoba ibeka ngakhona. Usake waphatha ke isikhundla esiphezulu kunazo zonke ku-ANC uZuma engabe Khanyi ubengekakwazi yini ukuthi mhlawumbe ahlale phansi sixazulule ngaphakathi inkinga ekhona? Angeke sazi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi ku-ANC wena noxolo ngoba kungekudala nje sakhumbula uMavuso Msimang naye uye wabhala incwadi ethi useyayeka phansi wathi sekudlula isonto wabuyela wathi cha akasahambi siyabona ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo phakathi embuthweni we-ANC esingeke mhlawumbe siphawule ngazo kodwa kuloko ngingasho ukuthi i-environment athola akuyona umnumzana uZuma kusho ukuthi yile yokuthi ubona iphimbo lakhe lingeke likwazi ukuthi lizwiwe ukuthi mhlawumbe mina mangakhuluma njengoZuma abantu abangeke bangizwe yebo bese ngakwazi ukuthi sihlale sixazulule inkinga kodwa mhlawumbe ama-divisions asemaningi kakhulu ukuthi lokho kungenzeka. Sike sabona ke Khanyi noMavuso Msimanga eshiya eqenjini elibusa i-ANC kodwa ayekwaseXoxwa waphinde wabuya engabe uZuma yena akuzange kuboniswane yini naye mhlawumbe ngaphambi kokuthatha lesi sinyathelo sakhe kuyenzeka ukuthi akekho nomuntu amtshelile ukuthi uzothatha lesinyathelo ngoba uma uyibhekisisa kahle le ndaba isimemezelo siqale ngolosini ngolwesihlanu kusonto oludlulile ukusho ukuthi kunesimemezelo esikhulu esizayo angiboni ukuthi abaholi be-ANC ubanikezile ngisho nethuba lokuthi mhlawumbe bahlale naye phansi bathi mhlonishwa ngaphambi kokuthi wenze isimemezelo ahlala nathi phansi sixoxisane ngale ndaba angiboni ukuthi uZuma usafuna ukuxoxisana ne-ANC angiboni ukuthi usasenalo leyo interest yokuthi kuxoxiswane naye ngibona ukuthi usesithathile isinqumo sakhe ukuthi yena uzokwenza izinto ngendlela afuna ukwenza ngazo abantu abaningi sebacela ukuthi i-ANC nayo ithathe inyathelo zokuthi imhambise imise ku-disciplinary hearing ngoba bathi isinyathelo lesi asithathile njengoba usho ngabe uqale ngokuxoxisana nombutho nabaholi phakathi eqembini le-ANC kodwa ngendlela enze ngakhona izinto ngesilungu bathi she was an ill-disciplined move manje-ke esizokubheka manje ukuthi i-ANC yona izophendula ngokuthini ngoba zikhona iy'nyathelo abangazithatha ukuthi bamdiscipline njengoba esephumele esobala ukuthi yena angeke abaseke angeke abakhankasele kulo lona lo khetho oluzayo next year. Siyabonga kakhulu ke Khanyi ngesikhathi sakho sikufisela usuku oluhle. Siyabonga kakhulu. Lowo ke mbukeli bekuKhanyi Magubane owumhlaziyi wezombusazwe besixoxisana naye mayelana nesimemezelo esikhishwe yilowa engumengameli wezwe uJacob Zuma sokuthi angeke ayeseke i-ANC okhethweni oluzayo kunalokho uzokweseka umkhonto wesizwe okwamanje mbukela sinjike qu 8 siyabuya emva komsuzwana nezindaba ngehora lesibili.